Previously. Umthetho wakho unhlonipho. Uyenza kanjani le nto ukuthi uthathe incwadi uyithumele lapha kwami? Nokwenza kumfazi wami pho? Angithi ushabalala, uthe ushabalala sizohlangana lapha. Bengisakhuluma naye la ucingweni. Uthi sizohlangana lapha elingini. Kodwa usukulengela uyemzini. Hayi ndodakazi, kuzolunga. Asambeni. Asambeni baba. Asambeni. Ayisho ingoma lapha. Webhodloza. Awukhulume nalabantu bakho labo. Isikhathi siyahamba mfethu. Singoncube bona omlotshwa. Laba koshabalala sithi nawo umuntu asawudweba. Sithi thatha nangu makoti wenu. Kubeva mfethu. Baba. Phela ungilandela umfazi. Hayi mfowethu. Asikwazi kumele simlande nje khona kumele simlande ngakho. Yenze njalo.
ungabiza kithimba lakho lonke leli nisilandele nishone ezansi. Yo, ngiyabonga nkosikazi. Engizoyenzela ubani ngaphandle kwenu leyo. Buka ke, buka. Ubheke nje nokunjani. Zonke lezi igodi lezi sala endaweni izobungaza mina. Bahle futhi bonke laba. Luhle losuku. Hayi siyinkinga kashabalala sikhondla khona. Nawe sihlanganisa into eyodwa into ephuzwayo hayi njalo futhi uhlulwa yini kodwa kubeka ungithatha nami ngifaka esithenjini siyeke ukulubala isikhokhoba ngathi singane hlala phansi mfazi yebo mkhongo omkhulu Mshingo Ya. Hayi ngiyabonga madoda. Hawu, webafu. Busibatshelile ngembuzi silwane. hayi ngeke isibane ngicase sikhipha amasesivini ngicakela Okay, hayi bafutha. Ngibonga kakhulu ngibonile umcimbi kahle kanjani. Yonke into nje yamukelekile. thatha ngohlelo yonke Mfowethu, ngiyabonga nje ukuthi ningibambisa uqhubeke ngokwenza uqhubeke nezingane lapha nitshela ningichazele ukuthi hayi konke sekulungile nkosikazi kade ezofika. Ya sekhona ngoba liyashona ilanga mfoka Mshingo abantu ababatshela ntonto. asamba ngaphohlaza Ngicela uxolo ihlobo zami. Ngicela uxolo ihlobo zami isifiso sami ukunibona nje.